Usujwayela laphakadze. Akekho namunye lofanana naye. Haleluya bathandekayo. Nokuthi thoba lokukhulu. Ngiyathoba ngaphansi kwemelusi wanasisibaya salakhaya lokumake Masilela. Haleluya bathandekayo kanye nefamily yakhe. Ngithobe nakumoya ongcwele lokhona phakathi kwethu. Haleluya bathandekayo. Ngiyanibingelela nonke tinceku netincekukati taNkulunkulu. I-praise team, umake nabobabe, intombi netinsizwa. Inkosi inibusise bazalwane. Ngibonge nebafundisi bethu labancane labasabe basibona nangabe bobabe wethu labadzala bangekho. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Muhle uNkulunkulu nalamuhla kusihlwa wethembekile. Ngingumake Nyoni. Haleluya. Ngatikhethela ngalelinye ilanga. Kwakukuhle konke kudekiwe bazalwane. Kodwa nje ngatincumela ngayikhetha le ndlela. Haleluya bathandekayo. Ngisahamba kulena ndlela. Nginalokuthi nje njalo angihlale ngikhumbula nokuthi umjwala laphakathi akekho lomunye lofanana naye. Haleluya bathandekayo. Sengakamboni lomunye indlela yonke lofanana naNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Uyaholana imihla nemalanga. Athi umhlabeli ungena ngathi nasempini. Akagcini ngengena ngathi kuphela. Uyasinqobela. Angagcini ngalokhu sinqobela kuphela. Abe sophuma nathi. Haleluya bathandekayo. Shide evini lakhe wathi sibancobi. Thina singetulu kwebancobi. Haleluya bathandekayo. Wendlula wathi uyasihola. Asiholele edvendveni lekunqoba. Haleluya bathandekayo. Labasha ngiyabavusela ngalokukhethekile namuhla ntsambama egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu ngani bantu bethu. Siyabonga lokuthi isilivi laNkulunkulu noma labasha bakhubatela kodwa yena ubaniketa emandla lamasha. Haleluya bathandekayo. Siyabonga ngani bantu labasha uNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu utanethwala tawuchubeka bengakini. Asuhlabelele uNkulunkulu eningakithi. Khombani ongamelana nathi. Haleluya bathandekayo. Kuliqiniso sithi asidekile nalolu tafula lengaphandle salidekela abantu labasha more special. Kodwa nitanqoba manitawubheka esiphambanweni uNkulunkulu lokuJesu lokuqalisa nempheleliso ekuphila kwethu. Nitawunqoba. Haleluya bathandekayo. Ningabi solo nibuka lokuthi bangani benu babhizi ngani noma kumbe yini lokunishiyako. Ebantfu abami kude lokunishiyako. Haleluya. Yonke info kumele ihambe ngesigaba ngesigaba. Kuyenteka lokuthi kube nema-steps lowagalujako empilweni. Wase wagaluja lama-steps lawo akukavami lokuthi kuhambele kahle. Thatha tonke tinyathelo letingito. Indlela yonke utancobela uNkulunkulu. Tathi noma ngabe sekuvela ini, tanibamba uNkulunkulu anenyule edzakeni aniphakamise. Haleluya bathandekayo. Nemavi ami nanamuhla ekunikhuthaza mtimba waNkulunkulu sisekhona site kutodvumisa uNkulunkulu lomqalisi nemphelelisi wekuphila kwethu. Nginalokuthi nje bazalwane asiphokopheleni lomncintiswano. Sekusedvutele lesiyakhona. Haleluya bathandekayo. Ningachithi isikhathi. Ngicela sivuleni kafishane encwadzini ya 1 Timothy. 1 Timothy chapter 3, Timothy wokuqala sahluko sesithathu. Ngibonge ebantwini labadzala unginiketa leli thuba lekuthi bengingeta kulohlephulelana kanye nani. Ngingasuye Nkosi yami nalonjani nalonganani, kodwa nje bangethembile lokuthi kukhona lesingahle sifike sihlanganyele sihlephulelane kona nanamuhla kusihlwa sisesenkonzweni yalabasha. Angikwendilide ke lokho, angikuthathi kancane, kumusa phezu komusa. Haleluya bathandekayo. Incwadi yaThimothi uyokuqala chapter 3 verse 14 verse 14. Sihloko sithi imfihlakalo lenkulu ngelibandla laNkulunkulu. Nome ngikubhala noma nome ngikubhalela ngaletinto nje ngiyethemba ukuthi ngitawufika lapho kuwe masinyane kodwa nakwenteka ngephutha umele kwati ukuthi umuntu kufanele atiphathe kanjani endlini yaNkulunkulu lekulibandla laNkulunkulu lophilako leliyisika nesisekelo seliqiniso. Siyavuma ukuthi yinkulu kakhulu imfihlakalo yenkolo yethu yekuthi wabonakaliswa angumuntu, wafakazelwa ngumoya, wabonwa ingilosi, washunyayelwa kubetive, wakholeka emhlabeni, wenyukela enkatimulweni. Thembekile Baba wethu longcwele nalamuhla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Mninimandla wonke, siyabonga Dvwala laphakadze. Siyabonga Babe livi lakho lelikuphila. Siyabonga Babe livi lakho lothite wena sizindle ngalo imihla nemalanga. Babe wethu longcwele uthembekile Babe singasuka kowesiyephi. Babe wethu longcwele kusisa kwabiwa kwelivi lakho. Wentele kuhle nekudunyiswa manje naphakadze. Amen and amen. Hallelujah bathandekayo. Hallelujah bantwini. Hallelujah bathandekayo. Amen. Siyayazi incwadi yaTimothy ukuthi ibhalwa nguPawulu. Hallelujah bathandekayo. Siyazi ukuthi Timothy abe umKristu. Hallelujah. Lize lithi leli Bible abe umKristu lomncane. Hallelujah bathandekayo. Khombisa ukuthi abengasuye lomzala. Hallelujah. Siyazi ukuthi Timothy waba umsili nemngani waPawula eluhambeni lwakhe lokushumayela. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Wayibhala ke Pawula lencwadi ayibhalela Timothy ngekuthi kufanele awaphathe njani emakholwa. Nawo futhi lamakholwa aliphathe njani endlini yaNkulunkulu lekulibandla laNkulunkulu lophilayo. Leli yinsika nesisekelo seliqiniso. Haleluya bathandekayo. Ngiyacela sibukisane lamuhla kafishane ngaphansi kwesihloko lesithi kufanele utiphathe kanjani endlini yaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Kufanele utiphathe kanjani endlini yaNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Njengoba sesikhona sonke kunayo indlu yekuhlangana. Haleluya bathandekayo. Sesizofunza lokuthi utiphatha njani endlini yaNkulunkulu. Haleluya bantwini. Haleluya bathandekayo. Uthi lo verse 14 kuya ku 15 noma ngikubhalela ngale tinfo nje ngiyethemba ukuthi ngitawufika lapho kuwe masinyane. Kodwa nakwenteka ngephuta umelwe kwati ukuthi umuntu kufanele atiphathe kanjani endlini yaNkulunkulu lekulibandla laNkulunkulu lophilayo leliyinsika nesisekelo seliqiniso. Haleluya bathandekayo. Ungathi Pawula ubhala lencwadi ubuka letikhathi tanamuhla lesiphila kuto. Haleluya bathandekayo. Ungathi uyabuka lokuthi bazalwane sebafike endlini yaNkulunkulu bakhibika. Haleluya bathandekayo. So uyabuka lokuthi bazalwane abakendeli kumbe kutodumisa uNkulunkulu noma kwentani. Bazalwane sebete ngenxa yaletinye tinjongo tabo noma tinkhanuko tabo. Haleluya bathandekayo. Ingakho-ke axwayisa lo mKristu lomncane ukuthi kufanele batiphathe njani endlini yaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Ngibukabukile emaphuzwana lelapho khona sawufundisana noma ke sawubukisana ukuthi kodwa vele masewutibita ngokuthi ulikholwa masewuhlanganyela endlini yaNkulunkulu kumele kube sekuba kanjani empilweni yakho. Haleluya bathandekayo. Kwekuqala uphenduka kuto tonke tono lotatiko bese uyatishiya. Haleluya bathandekayo. Awugcini nje ngalokuthi uphenduke bese uthi hayi mina ngiright sengiphendukile. Haleluya bathandekayo. Ube ngale masitheleni usaqhubeka nato. Kubika lokuthi ube soyatishiya. Haleluya bathandekayo. Umthandazo longcwele noma umthandazo wenkosi according According to Matthew chapter 6 verse 12, unesigejana lesithi khona sithethelele tono tethu. Haleluya bathandekayo. Mase uphendukile ke kuto wabe soyadishiya. uNkulunkulu bese uyakuthethelela. Haleluya bantwele. Akabe solakulandzelela lokwenteke le emuva. Waze wefika kuyo bese uguquka uba sidalwa lesisha. Haleluya bathandekayo. Uyakuthethelela tonke. Aze aqhubeke athi noma ngabe tibomvu tinjengengadi kodwa yena uyakuhlala tibe mhlophe njengangcocwane. Haleluya bathandekayo. Ngithini bantu labasha namhla sihlwa ngithi abantu labasha ungabuki lokuthi maye mina sengibhuce kakhulu, maye lokhu lengikwentile seku-too much, maye ngathi naNkulunkulu angeke asangiva. Utithethelela tonke. Haleluya bathandekayo, uyatithethelela tonke. Ungesabi ukujika ubuye ubuyele kuNkulunkulu, ube solo ubala lokuthi ila itolo bengenta lokho nakuthandi ngento lokho naseminyakeni lophelile ngenda namuya. Ungasambuki lokho, lokuzala sekwendlulile, funa ube sowudilulela kulomsembili. Haleluya bathandekayo. Ngabe sewubuka iphuzu lesibili, ngathi uma sewusendlini yaNkulunkulu ufunza livi laNkulunkulu. Haleluya bathandekayo, livi laNkulunkulu akube umngani wakho. Haleluya bathandekayo. Uphi umuntu lona ofika ahlale nawe phasi akuchazele naleli Bhayibheli? Leli Bhayibheli leli libika ukuthi ube nesikhathi ulithathe uhlale phasi ulifunze. Haleluya bathandekayo, lisinika emandla, lisinike ithemba, liyasikhulula etonweni, likhulisa ukukholwa kwethu, lisinika ukuphila, lingiko konke, lingemandla ethu. Haleluya bathandekayo. Sithi lapho khona sikhathatekile noma siphelelwa ngemandla noma timo tisivelele tasishaya, kodwa masithatha le ncwadi siyifunza, uyathi ukuthi uyocetha kuthini ukuthi uzufunze ema-chapters lamaningi. Lokuvamile futhi uvame ukuthi uma ulithi nje kethu libe selicondzana nale nkinga yakho. Haleluya bathandekayo. Ulifunze uthi uma usalifunza ube sowuyelapheka, ube sowuyakheka. Haleluya bathandekayo. Kwesithathu, thandaza kuNkulunkulu yena yedwa. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu yena yedwa uphelele. Haleluya bantwele. Akadzingi kwelekelelwa, akadzingi nekusitwa. Ingako athi kuma-Ten Commandments, ungabi nalabanye bonkulunkulu ngaphandle kwami. Haleluya bathandekayo. Usho kona lokho uthi yena yedwa nje usufficient. Haleluya bathandekayo. Sibazalwane sihambile satibumbela bonkulunkulu bethu, sabafaka imilomo, sabafaka netindlebe, sabe sesiyabakhulumela. Wena lo weva umfana atibumbele imoto yakhe, athi nasayihambisa umbali sayibongelela yena, sekujuma yena, sathi pipi brum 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 brum, sekujuma yena, ujumela le moto yakhe. Haleluya bathandekayo. Nguloko lesiguduke sakwenta kuNkulunkulu, kanti uNkulunkulu uNkulunkulu lovako lo wethu, uNkulunkulu lesimkhontako unetindlebe, uyalalela futhi akagcini ngekulalela kuphela, ube soyaphendula, uyatikhulumela. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Ngabe sengibuka iphuzu lesine, ngathi hlanganyelani ebandleni njengoba sikhona namuhla sithe tawuhlanganyela. Haleluya bathandekayo. Uthi angingasilahli lesibindi senu sekuhlangana ngoba sinemvuzo lomkhulu. Haleluya bathandekayo. Kuhlangana kumcoka ebantwini, kulana esifike sakhane khona. Haleluya bathandekayo. Mangabe usekhaya suke ulukhuni lolu lodvale lule ekhaya, lukhuni lunye angeke likuqale umlilo. Haleluya bathandekayo. Kodwa lokhu sesikhona la emhlanganyelweni lona loyo sowulukhuni, masifika la mawubuka nje lokuthi singanani la, singabasa imbawula yonke. Haleluya bathandekayo. Kuloko ke la kufuna uNkulunkulu la lakuthandzako, ungabe solokuthi hayi mina ngiyakholwa, hayi vele ngingene nje lapha endlini ngitithandazele, uNkulunkulu abe songentela konke. Ngeke bazalwane. Haleluya. Kuyabika ukuthi uhlanganyele. Ekuhlanganyeleni sibitelwe khona ukuthi sike sifellowship. ndzawonye. Haleluya bathandekayo. Ingakho phela sinetipho letehlukahlukene. Kulona leyo nto sekuyabonakala igift yekuthandaza, lomunye igift yekuhlabelela, lomunye igift yekuprofetha, lomunye igift yekukhuluma tilimi. Haleluya bathandekayo. Onke lama gifts kulapho latawube sekafike abonakala khona. Abe sekafike ayadominate futhi. Haleluya bathandekayo. Mawuwejwana lekhaya ubingelele ekamerweni lakho nje washobela utawuprofetha lesiprofetho sibe sesiviwa ngubani bese usichazela abani le ekhaya. Haleluya bathandekayo. Ingakho ngithi singasilahli isibindi sokuhlangana ngoba sinemvuzo lomkhulu. Haleluya bathandekayo. Amen. Lokunye lokwendabo masosendlini yaNkulunkulu lophilako. Haleluya bathandekayo. Uyafakaza. Haleluya bantwini. Uyafakaza. Haleluya bathandekayo. Ufakaza wena kube ngumkhuba wakho. Yebo mawuhleli lapha phasi siyakubona lokuthi uyakholwa. Kodwa asali sithe iqiniso labo. Haleluya bathandekayo. Ngoba ungaze wasukuma wasifakazela lokuthi wena uyakholwa. Haleluya bathandekayo. Lokunye lokwenteka ebufakazini, lokunye lohleli lapha phasi usafakaza uyakheka. Haleluya bathandekayo. Thola ukuthi lokunye bekanenkinga imcinzetela, kodwa lokuthi sokuvile ebufakazi balomunye umzalwane ube soyakhona kusitakala, abe soyakheka naye, mhlawumbe abe soyakhona ukuphuma nakuleyo nkinga, abe soyaphunyula emandleni esitha. Haleluya bathandekayo. Lelinye liphuzu ngithinte kunikela. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Wacala uNkulunkulu wanikela ngendvodzana yakhe leyodvwa leni nawe lesingeke size sikwente. Haleluya bakwethu, haleluya bazalwane. Babe wethu longcwele wasinikele la ngendvodzana yakhe lekuphila kwayo, lekuphila kwayo. Haleluya bathandekayo. Wathi kulowo naloyo lokholwa ngiyo angeke abe nekubhubha kodwa utawuba nekuphila lokuphakadze. Haleluya. Naye-ke uyagcizelela lokuthi asihambe kutona leto tinyathelo sinikele. Haleluya bathandekayo. Athi baseKorinte bekuqala chapter 8 leli bandla laseMasedoniya nakuba belihluphekile kodwa lanikela ngemandla alo onke, babe sebayakhona nekufihlana kusweti landlini yaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Masinikela ke bazalwane, suke sentela lokuthi kutoba nokudla endlini yengcebo. Haleluya bathandekayo. Suke sentela lokuthi sitokhona lokuhlephulela nabaya labeswele, ngoba bakhona bazalwane laba lokude lutho mbamba. Haleluya bathandekayo. Kube sebantu laba labakhonako ukuvuka bahambe bayozabalaza. Haleluya bantwini. Bakhone ukuya naso sinkwa sangalelo langa. Haleluya bathandekayo. Asikukhuthalaleni kunikela. Kunikela uNkulunkulu uyakufuna, uyakufakazela futhi evini lakhe. Akusiko ukuthi sesiyadakhela nje lamabandleni. Kulavini laNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Bantu benkosi yami emabandleni kuvamile lokuthi waze waqala ukukhuluma ngendzaba yokunikela. Ey, labanye vele suku baqoshile, labanye suku bagongonyile. Kanti phela abazalwane ilula lendzaba. Awunikeli ngekuhlukubeteka. Nikela ngenhliziyo levumako. Haleluya bathandekayo. Mangabe kwentekile futhi wangakhoni, kude inkinga nalapho. Kodwa ke uNkulunkulu kukahle ngoba ubuka ngekhatsi enhlitiyweni yemuntu. Nguye losatiko ngamunye nangamunye. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Usesendlini yaNkulunkulu liphuzu lelilandzelako tinikele ekubhabhatisweni ngemanti. Haleluya bathandekayo. Tinikele ekubhabhatisweni ngemanti. Akuthi soyivile yonke imiyalo yaNkulunkulu, wathandaza walifunza livi, sowucaciselekile. Sowulingisa nanguya umTopiya lowathi asahleli ekalishini lakhe afunza lemibhalo kodwa angayicondzisisi. Uyafika Filipi uyambuta, uyayiva yini lento loyifunzayo? Uthi ngingayiva njani ngoba kude lomchazelayo. Haleluya bathandekayo. Uyamchazela Filipi. Uthi nakacedza kumfilipi umchazela Filipi, uthi kodwa sengahlala njani ngingabhajadiswa, ngibhabhadise. Haleluya bathandekayo. Thina labanye-ke Nkosi yami sabhajadiswa lo mbhabhatiso lona lokwentiwa kulamasonto lengeke ngiwasho la labavele bathi fa khona ngemali. Haleluya bathandekayo. Nakhona bakuthi fa ngalamani uluswane kude nalokubonako. Haleluya bathandekayo. Angeke nje uze ume sibili uthi hayi ngabhajadiswa mina, ngoba kwekuqala nje kubhajadiswa kwakho wabhajadiswa ungakwati wena wawubonanga. Haleluya bathandekayo. Ubhajadiswa lokungiko nako lokwenteka emva kwekuba sowuvumile tono, wathethelelwa kuto, wafundza livi, wathandaza uNkulunkulu, waba nelibandla lohlanganyela kulo, wafakaza, wanikela, utase uyabhajadiswa. Haleluya bathandekayo. Umbhabhatiso longiwo mloyo. Haleluya bathandekayo. Siyabonga nje nokuthi Nkosi yami inceku ike yamemetela ukuthi kumele siye siyobhajadiswa kabusha. Ngilomunye bazalwane vele ndadibana ukuthi angibhajadiswayo, kodwa sifike ngisembhabhatiso sona naso. Haleluya bathandekayo. Kodwa-ke uNkulunkulu amuhle, ngibonga lokuthi wangambulela lokuthi no lesi akusiso. Haleluya bathandekayo. Ngavele ngasinalifaya nje. Haleluya bagcwele sembhabhatiso waNkulunkulu longiwo lofanele khathi zelasithola lakhaya eShalom. Haleluya bathandekayo. Haleluya bagcwele. Ngicela sibukeni lo verse 16 kafishane. Cishe ngasho nje lokuthi kuloko Nkosi yami lengikubukile lokufanele kwentiwe ngulona lasatibita ngekuthi ulikholwa. Haleluya bathandekayo. Lasahleti endlini yaNkulunkulu lophilayo, leliyinsika nesisekelo seliqiniso. Haleluya bathandekayo. Ngiyacela sibukeni lo verse 16 lothi siyavuma ukuthi inkulu kakhulu imfihlakalo yenkolo yethu. Haleluya bathandekayo. Inkulu kakhulu imfihlakalo yenkolo yethu. Haleluya. Yekuthi wabonakaliswa angumuntu, wafakazelwa ngumoya, wabonwa tingilosi, washunyayelwa kubetive, wakhoneka emhlabeni, wase wenyukela enkhathimulweni. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Limnandzi lelivi mawulifunza liyakhana. Haleluya bathandekayo. Kube sothi basowulibuka ubone lokuthi letinfo letinye takhona tenteke kodwa setifakazelwa ungalanga sekugcineni kweBhayibheli. Haleluya bathandazikayo. Haleluya bathandekayo. Wabonakaliswa angumuntu. Haleluya bazalwane. According to Luke chapter 1 from verses 26 to 38. Angeke sifunze bazalwane, sayishombakanya kuze sizobamba isikhathi. Haleluya. Haleluya bantwele. Jesu watalwa njengebantu bonke ukhombisa ukuthi he is 100% human. Haleluya bathandekayo. Ngale ndlela lebe amkhulu ngayo besigadze ukuthi kumbe mhlawumbe begadzeke ukuthi mhlawumbe angaqhamuka ngaleli ndlela leyehlukile noma kumbe abunjwe abe uNkulunkulu sokuphefumulela umoya wakhe kuye, kodwa wathi uyabuka wathi kuze kuyofakazelwa lokuthi abonakaliswe ukuthi ungumuntu, akaqhamuke on the normal way lokuqhamuka ngayo wonke umuntu. Haleluya bathandekayo. Kuze ubone lale mfobeko lengaka nalokwehla lokungaka uze kutholakala akayile kuyobelekelwa nguShepherd, akayile kuyobelekelwa eMedisana noma kumbe eMedforum lengabelekela khona nangiyamzinga engambeleke esilungwini bazalwane. Haleluya. Akabelekwanga khona ngeJesu. Haleluya. Tholakala nje ubelekelwa emkhombeni wetinkomo. Haleluya bathandekayo. Ukhombisa kwehla kwaNkulunkulu, ukhombisa lokuthi kumele abonakaliswe angumuntu njengabo bonke bantu. Haleluya bathandekayo. Wabonakaliswa njalo umuntu, ungumuntu ufanana nathi, wethu waphila naye eveni nebantu. Haleluya bathandekayo. Lithi leli phuzu lesibili, wafakazelwa umoya. Haleluya bathandekayo. Wafakazelwa ngumoya according to Luke chapter 1 from verses 39 to 45. Lithi livi laNkulunkulu bathi basahlangene boMaria na-Elizabeth nabavuselana waduma lo mfana lasiswini sa-Elizabeth nakachawulwa nguMaria. Haleluya bathandekayo, haleluya bantwini. Kuyakhombisa lokuthi abethwele inkosi. Haleluya bathandekayo, haleluya bantwini. Kuyafakaza nalo moya nale ndalo iyafakaza futhi lokuthi lona lowethwelwe kulesisu salona wesifazane mkhulu umcoka ubalulekile uyinkosi. Haleluya bathandekayo. According to Matthew chapter 3 from verses 13 to 16, nakabhajatiswa Jesu kuthiwa wehla moya longcwele ngemfanekiso welituba. Haleluya bathandekayo. Lithi kwavuleka emazulu nasaphuma emantini. Haleluya. Wase kuvakala livi lithi leyo indvodzana yami lethandzekako lenijabulako ngayo. Haleluya bathandekayo. Namoya uyafakaza uthi vele uyindvodzana yaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Lithi liphuzu lesithathu wabonwa tingilosi. Haleluya bathandekayo. Lithi wabonwa tingilosi. Haleluya bantwini. Tiyambona letingilosi ekutalweni kwakhe. Nguye lito letiletha tindzaba letimnandzi kulona wesifazane. Haleluya bathandekayo. Tiphindze futhi tingelosi solo tichubekele timsibekele Jesu. Haleluya bathandekayo. Nakasehlane for 40 days and 40 nights alingwa nguSathane. Haleluya. Haleluya bantwini. Siyavela sitha simtshela ngawo konke. Haleluya bantwini. Uyakhona ke na Jesu umelana nesitha uze uyasinqoba. Haleluya bazalwane. Lithi ke leli livi laNkulunkulu kulo verse 11 kuMatthew chapter 4 from verses 1 to 11. Uthi ke lo verse 11 nasaliwe uSathane ehlane wakhona kumnqoba kwesuka Sathane wamshiya kwabe sekufika tingilosi titosita Jesu. Haleluya bathandekayo. Nathi tingilosi sesiyatibona setiyamsita Jesu, seti-take over, setiyangenelela. Haleluya bathandekayo. Ngoba sitha bese simhlebele lokunengi kwabe soyabona uNkulunkulu ukuthi angathumele tingelosi takhe tibe setitomsita. Haleluya bathandekayo. Lithi liphuzu lesine washunyayelwa kubetive. Haleluya bantwini. Washunyayelwa kubetive. Lokuyinkomba ukuthi aketelanga emaJuda kuphela kepha nebetive lokufaka ekhatsi emaGriki atholakala nawo azuza umusa. Haleluya bazalwane. Ngako atholakala athi wotani kimi nine nonke lenomile. Lokusho ukuthi wonke umuntu angasindziswa. Akusiko labakhethiwe, akusiko ukuthi utele laba kuphela, kodwa bonke bantu uyabambandzakanya. Ngoba phela kube bekafuna Jesu bekatawuthi nine nani nani wotani nine, hayi ningatihlupha ngeteli nine, kodwa uyakhombisa lokuthi usitele sonke. Haleluya bathandekayo. Nawe nawe ungatetheleli, ungatisoli, ungatibuki lokuthi udalwe kuphi noma udaleke kanjani noma kwanyalo uphila mpiloni. Utele sonke Jesu, uyasifuna sonke. Haleluya bathandekayo. Uyasinakelela sonke. Ingakho lithi lelivi washunyayelwa nakubetive. Lokushunyayelwa kwakhe kubetive nathi Nkosi yami sabe sesifumana umusa, sabe sesiyawuzuza umusa bekuthi sale sesibitwa bekuthiwa sidlalifa takhe. Haleluya bathandekayo. Lithi liphuzu lesihlanu wakholeka emhlabeni. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Lithi wakholeka emhlabeni. Haleluya bathandekayo. Jesu nakasashumayela wabazuza abantu. Haleluya. Bonke nalaba betivela bedakuye batholakala sekabazuza. Haleluya bathandekayo. Nakithi nje wakholeka kubo bonke bamuva nalaba lebe bathatha Besathatheka njengetoni ngaleso sikhathi, njengebathelisi bebatiwa ngokuthi batoni. Haleluya bathandekayo. BoZakewu nawe utholakala ugibele esihlahleni ngalokuthi ufuna kubona Jesu, ufuna nokumuva futhi nakafundisa. Haleluya bathandekayo. Ngalesento sakhe leso utholakala uzuza umusa. Haleluya bathandekayo. Utholakala Jesu uyakholeka. Haleluya bathandekayo. Bayiva lemfo yakhe. Bakhona bona labavele labangazange bafune ukumlalela, kodwa bakhona laba labamlalela bayithatha futhi lemfo layifundzela layifundzisa. Haleluya bathandekayo. Liphuzu lesithupha lithi wenyukela enkatimulweni. Haleluya bathandekayo. Wenyukela enkatimulweni. Haleluya bantwini. Incwadi yaLuke chapter 24 from verses 36 to 53, Jesu utibonakalisa kubafundi bakhe emva kwekufa kwakhe, kwekubethelwa kwakhe, wangcwatshwa, walincoba ithuna, wase uyavuka, wase uyibonakalisa kubafundi bakhe. Haleluya bathandekayo. Wabethembisa ngebafundi bakhe ukuthi utawubathumelela sipho, kodwa abahlale eJerusalem. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwethu. Abesothi-ke lo verse 51, wathathwa kubo wenyuselwa ezulwini. Haleluya. Ndawutshela simbukeni lo verse 51 lo Luke chapter 24. Luke chapter 24 sawufunda lo verse 51 kuphela. Haleluya bathandekayo. Ngicela ngifundzele leze atholile. Amen. Asababusisa wathathwa kubo wenyuselwa ezulwini. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Naku somnyukela enkatimulweni. Haleluya bathandekayo. Somnyukela enkatimulweni. Lapho nanamuhla solahleli khona enkatimulweni. Haleluya bathandekayo. Nange transfiguration uthatha labanye bebafundi bakhe ukhuphuka nabo uya nabo entsabeni. Nakefika ufike uyabashiya, uyahamba kuqala, ufike uyathandaza. Haleluya. Asathandaza lithi livi laNkulunkulu inkhatimulo yamengamela noma yamsibekela. Haleluya bathandekayo. Bathi nabambona abafundi bakhe bathi hayibo, hayibo, bamangala. Haleluya bathandekayo. Ingakho batholakala sebathi sale sesakha emathende. Haleluya bathandekayo. Abo Moses na Elijah. Haleluya bantwini. Ngalokuthi bese asenkatimulweni, bese akulelinye izinga. Haleluya bathandekayo. Ukuleli zinga leli lakulo nanamuhla. Haleluya bathandekayo. Le lapho khona thine kumele siyithandazele inkatimulo yakhe. Kusihlale isisibekela njalo ngamunye nangamunye. Haleluya bazalwane. Haleluya bantwini. Sengephetha, asihlaleni njalo sifunisisa buso basimakadze. Haleluya bathandekayo. Khona tonke letinfo titosilandzela. Asingajakeli kufuna nakuya kube uNkulunkulu singakamfuni yena. Siqale ngekufuna yena, leli letinye letinfo titabe seliyasilandzela. Haleluya bathandekayo. Nalokuthi nje nanamuhla kusihlwa asilindzeni ngesineke kubuya kwenkosi sekusedvute, sekuqalile, sekuyabonakala. Haleluya bathandekayo. Njengoba sowubona nje emave lamanye sekasayine phasi kuthi sale sekwenteka tintfo noma kwentiwa tintfo emaveni ato laphambene nanalivi laNkulunkulu, sevele selisayinile tona lokuthi selitawuvele tiphile ngaphasi kwaleyo ndlela. Haleluya bathandekayo. Lelapho khona lokungakavumeleki uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Nalokuthi nje asiqhubeke silindzele uNkulunkulu, kubuya kwaJesu sekusedvute. Haleluya bathandekayo. Livi laNkulunkulu alengedwa futhi alincishiswa. Haleluya bathandekayo. Ngingathi nanamuhla kusihlwa ngiloko inkosi ebe ingithume ukuthi sithe sitephulelane kona.